Sibingelele ke mbukeli we-White Media Africa TV. Ukahle ke ukhethe kahle ke ngoba uzobuka la i-channel ehamba phambili ke kuzo zonke inkundla zokuxhumana. Namhlanje ke ubingelelwa ke insizwa yakwaKhumalo okwanongoma uDr Life ke bathi umenze gemegeme salebuzale vile kanjani. Into ngethemba uthando ngethemba inkuzo beqeda ucijo utawe konjwa. Obesaba ukukhipha isikhanti. Kanza kwethu namhlanje sila isikhona sizokuvezela okuhlukile ongajwayele ukubona la kwi-White Media TV okumnandi ohlele sikulethela khona ongeke ukuthola ndawo ngiyakutshela wena ungaphuthelwa ke siphathele ke into ehlabahlosile kulonyaka njengoba sibhekene noKUVET sazi ukuthi sonke siyiningizimu Afrika noma siwumhlaba wonke sibhekana nansi inkinga yoKUVET bathi coronavirus kodwa ke asikho ke lapho silethe nanku umsebenzi wensizwa madoda ithwasa lekhansela okuwumsebenzi esubheka kakhulu kulonyaka ka2020 mina ngakuhlephulele ukuthi insizwa engashaya iceleni ngokomlando masilandela kumculo wethu wesintu ngiyakhumbula nje elinye ilanga khona umengameli owayekhona olandela lo khona 20 eminyakeni yadlule ngasho kanjalo eminyakeni yadlule lapho kune top 10 ayiqoka waqoka ezinye zengoma ezahlabahlosile namhlanje ke sifuna ukuzwa ukuthi uhamba kanjani kusondonzima madoda lazi ibhenanyawo inomlando futhi zisikhombisa insizwa ezayihlangene kwibhenanyawo naye ayikhona lensizwa kuzoba mnandi kakhulu ukuthi ke ukuzwa ukuthi yini esiphathele wona namhlanje khawula kithi asibingelele mfaka Khumalo madoda ngisuke ngibingelele nami madoda kwi-White Media bathi ithwasa lekhansela indumandumane odume ehlezi into abantu badume kwabaduma kwabe sungaduma sikamzulu kanye mana abantu bathi mumbani kwabe sisono sedomba kasazi bathi mahlale trend ubusika nehlobo sengikhona sengithetha thatha bathi ubhidliza umbimbi niyaphila kodwa niyaphila abalandeli bethwasa lekhansela abalandeli bomculo wamaskandi ngiyakubingelela mfaka Khumalo yabona ukugabhu ngoba lensizwa ukugabhu ngeke wabvimba abafowethu silethe umsebenzi omusha mfowethu bakade ngibalola ukuthi igigabhu nazo phesheya kwelwandle uyaziwa ngalomculo wethu lomculo wesintu umculo wamagabhu kuningi esikufundile kuwo nangonyaka ophelile kukhona into osenzele yona wathi mathathu lamadoda nakhona kwaqophe komkhulu umlando izwe libhekile nakulonyaka sibhekene nalo uKUVET kukhona lokuphethe khona ke into engisho ngithi ke mina ngokolimi lawa wrestling don't try this at home okusho ukuthi ungakuyizama into eyenziwa yithwasa lekhansela mina njengoba ngishaya oshuna abaningi nje ungalingi uzukutry lokho kanjalo nezitudio eziningi engisebenzisa ungalingi ngoba uyoshona phansi bathi ithwasa lekhansela ke ngibuyile nakulonyaka ngibuya kabi ke manje ngithi ithwasa lekhansela band 1 la ngisho khona ngithi ijoka lensimbi usungazi majinela ke nawe ukuthi kuzobe kwenzakalani lapho wena mfowethu sibheke kwi-album kunezinto okuzenze kakhulu engicabanga ukuthi asiqaphela uma wenza umsebenzi wakho ngifuna ukubheka ukuthi kulonyaka ngabe usagadla ngalohlangothini imfundiso onayo ngalomculo Ithwasa lekhansela ke njalo mangabe lisuke lizocula lisuke lenza sure ukuthi liyafundisa ngisho ngabe kuthiwa mhlambe ngishubela induku yami mhlambe kwashayeka wena useceleni kwami ngisuke nalapho ngisakufundisa wena ukuthi khona uzokhula phela ufunda izinto kobhuti abadala kuthiwa ke mangabe kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili kusuke kushothi nake othwasa lekhansela wena indumane dume kwabezizwe akungikhayle lento le akungibanga nomsindo ngale kukhona into engifuna ukuyizwa la kukhona into engifuna ukuyizwa lapho ba mina phela angikwazi ukuthinta lezi zinto awungithintele ekhehla la ungasho nje usasikhipha ungasho nje uWhite Media Africa uthi nje White Media Africa isikulethele into emnandi kangaka uthi nje ngincane nje White Media Africa, White Media Africa, White Media. yabona nini kaphunga nomakeba nondaba nothaba nasakhona noshaka nothinga nompana nocetshwa nodinuzulu nophumza nobheka uzulu kanjalo manje ngombani inkosi kusa njengamanje uyabona uma kuthiwa nguthulela leli icwecwela lensizwa ayivela ukuthi angisukume ngoba weyizwe lento ethintayo lapho bafowethu ukuthi uthinta into enobiyoningo into esesiswini lento yabona uma kuthiwa umuntu uzwala lento waphuma nayo wemfowethu
angiyazi lento le album ungangikhanje mfowethu phezulu ungekheje mfowethu ngoba abantu bakithi bayinindele le album yami mfowethu engizoyikhipha ke ushuna engingajwayele ukuthi ngibadlalele wona njengoba wazi ukuthi mina nginoshuni nje abaningi engithi ngiyana ukuthi kuleyo season abantu ngithanda ukubaphakela kudla kuni mawube bengumama bengeke ngibe umama ofunza izingane uphuthu nje one way njengoba yikulo nyaka ngizobe ngithi ijoka lensimbi ingoma ephakathi mfowethu zu16 njengoba zu16 ke hayi ngithe nje ukuthi ngithi nje ukuthi hayi angishingi ngizoshinga ngephasika sengiqedile ukuyibhala album yephasika sengiqedile ukuyibhala mfowethu ngisho isihloko sakhona sikhona manje kodwa njengamanje ke yabona ke manje embukeli White Media Africa TV kunqa phambili eNingizimu Afrika ngifuna ukudonsela njengamanje Thosela Khanzela mfowethu akungidonsele ayingadonswa yini awungidonsele kulomcomsha owuthembisa bonke ababukeli White Media ukuthi namhlanje kunamuhla uyabona lokho okwenzeka izolo lemlando ohlala iqopha sengathi ke lonyaka lo ukhulunywa oludaba Bengithi sohlala sihlale emateni sothilanga manduzeleni nosizwa komncane bengithi sochitha isikhathi ndawonye sihlale emateni sothilanga manduzeleni nosizwa komncane bengithi sochitha isikhathi ndawonye sihlale emateni sothilanga manduzeleni nosizwa komncane ngixolele namangizenzanga nzemba lami uyazazi mina isithando sami into emnandi ekuthiwa iyaphindwa ngenxa ukuthi into emnandi ngithe ngesitolo kuze namhlanje sihlaselwe ukhuvethe nansi into emnandi Ningizimu Afrika iphethwe insizwa umfoka Majola mfowethu ukugcizelela nje ukuthi abantu bakithi abawulendele nomsebenzi bawuzothola kanjani bazothola nini ukuthi nje ababe manzonzwane ngoba njengamanje liyasuka ibhanoyi Thosela Khanzela njengoba nizokhipha abalaleli noma abathandi bomculo weThosela Khanzela abathandi bomculo kaMaskandi ngicela nje nibe ko 60 rand ngijwayele ukwabizisa kakhulu ama-CD yami kodwa kule game ngithenge ngenxa yokhuvethe ake nje ngenza isihe ngenza ubuntu ngithi nje 60 rand kule game esandleni kumuntu mhlazu 25 kuSeptember ngiyakususa ukushisa madoda bathi ijoka lensimbi hayi niyazika nikaze nginiphoxe futhi nana nikaze ningiphoxe ngithi abaphume ngobuningi babo abantu bezothenga iCD leThosela Khanzela ayi mfowethu uyibeke ngendlela yakhona ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzwile ukuthi umhla ka25 kuSeptember kuwo lonyaka ophezulu esikona bathi ngamashumi ezinkulungwane 2020 sibheke ukuthi ke ngempela lo mlando ohlala uqoshwa iThosela Khanzela uzoqhubekani ube khona embukeli weWhite Media Africa ngoba siyayazi lensizwa ukuthi igalelo layo likhulu kakhulu futhi bangathiwa ngempela ngicala phansi ngalo mlando sengavele ngathiwa nami ngazi ngithini oba ngekho umuntu engalazi iThosela Khanzela Ningizimu Afrika sibonga kakhulu nje ke kubabukeli la uzoqhubeka nje ke bawuthenga umsebenzi weThosela Khanzela mfoka Majola sithi ke asiqhubekeni sibambisane eNingizimu Afrika Thosela Khanzela ngakufanele ngaphandle mfowethu ukusanitizer phela sesanitizer ngapha siyalalela ngapha abantu baqhubeke bafake ifonyo abantu baqhubeke basanitize even ngingathiwa manje akiwe ku level 1 abantu bangayeki ukuzinakekela ngoba impilo yakho ibaluleke kakhulu kanti impilo yomuntu ingozi ngento eyodwa ukuthi igcina faka ingcindezi kwabanye abantu abaseceleni uma ungayinakekelanga impilo yakho ugcina ulimaza izihlobo zakho ngimile lapho solo sentombi akasazi ngoba intombi into yokudlala abantu aba-understand uthini intombi kube into yokudlala intombi ngoba ila kungcwe kwakhona yabo uma ngabe ufuna ukuzazi ukuthi usakwazi ukukhuluma ngokuqhudelana nesoko laziyo ukuthi asike sishele leya ntombi ayike into enze manje ngokuqonda njalo wena hayi madoda right Ningizimu Afrika asibonga kakhulu kwiWhite Media Africa okade ke nawe iThosela Khanzela mfoka Majola ibhenanyana lokuqina leli ke benomfana kaPhumani wekona ngoma uthi ukuthala ifike sithi ke bafowethu qhubeka kanjeni support omunye nomunye omnyama nomnyama sibonga kakhulu nje ke mina ngumezogembegebe salebozana ukuthi ngidlula kanjani into ngayithama uthama ngayithembi kunza bancede ucijo ntabe khonje basabe kwesikhathi banihlabani kwezinye amaqedeza inyokoloza sihlabani kwezinye amaqedeza inyokoloza injalo indaba ahleli lamntana mama uyizwa into emnandi